Christianity is one of the very interesting religion. We have one common ground, which is the Bible. We've got one book of life that is uniting us, which is the Word of God. What is interesting is that the same Bible is interpreted by different pastors, apostles, bishops, scholars, anyone, believers, anyone you want to say. As a result, we've got multiple and different doctrines as believers. The truth of the matter is Christianity yodwa and uNkulunkulu yedwa noJesu simkhulu futhi uyedwa. So we started the Power Hour not because we wanted to create a division, but we wanted to encourage engagement for people to sit in the one platform and discuss ukuthi mina I think this is how we should worship God, and I think this is how we should be living as Christians. Ekugcineni kosuku is to show the world ukuthi in as much as we've got multiple doctrines or different doctrines, kodwa ekugcineni kosuku umuntu osigranda uChrist. That is why sometimes we turn stones and izinto zibe uncomfortable, ubona abantu sengazi ukuthi kuyaxatshana, kodwa at the end of the day you see us having tea together. Greetings to our loyal viewers, to our Power Hour viewers. Siyabingelela ekhaya kulesithathu ntambama. Sibingelela nomfundisi uZweli Dlamini. Today I'm your host, uGerald wakaThabethe lo. Siyabonga kakhulu ukuthi ube kanye nathi. Today I have noma we'll be discussing an interesting topic, which is sort of a continuation from our previous build up or our previous topic which we had, and I've got my guest here with me, ubaba uSenzo Ngcobo, ubaba uMapholoba. Baba, siyabingelela. Nkosi yami, ngiyabingelela nami. Uyaphila kodwa? Hayi, siyaphila kakhulu, baba, siyaphila Ngiyabonga. kakhulu. Siphinde yahlangana. Phinde yahlangana. Hayi, nami ngithatha ithuba, kuye kuthiwe uma ufika emzini wendoda uqala ubingele umnini wendlu. Nami ke ngiyambingelela umfundisi uZweli uDlamini noma engekho. Bingele nawe ke, mfowethu. Sinawe la njengamanje. Ngibonga ukuphinda ningimeme ngibe khona. Sekunesikhashana. Hayi. Ngiyabonga kodwa ukubala. Hayi, siyabonga kakhulu, baba, it's an honor. Dankie. Babukeli, today we have an interesting topic. Sidiscussa indaba ye deliverance. Baba, sikubizile la sifuna ukuxoxa ngendaba ye deliverance, which is coming from our previous topic, which was soul ties. So from our viewers kube naleyo interest kakhulu evelayo yokuthi lento ye deliverance isebenza kanjani, nanokuthi i deliverance, is it really really necessary for umuntu osephendukile, osewumntwana kaNkuluNkulu? So mhlambe ke just to kickstart, I'd like to ask you ukuthi what is your take on i deliverance nje? Okay. I think mhlambe before si address the point itself of a deliverance, I think mhlambe the first point of a departure eyokuthi what I've observed kakhulu in the body of Christ eyokuthi uma experience into yenziwa ngendlela that we don't approve of, siyaye sichithe the entire concept, ngoba khona into engiyibonile yenzeka ngangayithanda, then bese yonke iconcept yakhona ke bese ngiyichitha. Yabona nje, ngenisibonelo ngento elula ukuthi angizwani noshukela. Angizwani nje noshukela, kodwa manje mangibona umuntu engakhela ikhofi efaka ushukela, sengizochitha konke, ngize ngichithe nekhofi leli engilithandayo, kanti kahle kahle into ebengingayifuni ushukela. Ikona sometimes kuba nzima ukukhipha ushukela ekhofini, ukuthi sewungenile manje ngiwukhipha kanjani? Ukhipha kanjani? So I think ke the whole concept of a deliverance, the way esibone kwenzeka ngayo, iyona edala ukuthi sigcine simelana nayo. Kodwa ke eyami viewpoint yokuthi it's very necessary emzimbeni kaNkuluNkulu ukuthi ibe khona, and I will explain why ngisho njalo mina. Okay, no, hayi. Kuyazwakala, kuyazwakala, baba. So i deliverance applies even nakumntwana kaNkuluNkulu nje osephendukile, noma yinto mhlambe ekukuthi yinto edingwa umuntu kakhulukazi ukuthi akaphenduki, mhlambe ikhona engene enkosini, isebenza kanjani? I think iyosebenza impela impela uJesu azasilande. Azabuye uJesu azolanda ibandla lakhe. My view eyokuthi we need to be delivered from something. Khona into that you must be delivered on. Kholwa, ukhuluma ngezilimi, ubeka izandla, kusukuma ishosha, but there are things you battling with, there are things you fighting with, there are things you still need to overcome, and you need to be delivered from that. In a perfect world, yes, uma ngathiwa angithi kunale verse esakhela phezukwalo uma sifuna ukuchitha le concept ye deliverance, amaKorinto oqala uchapter 5 uverse 17. Lithi kanjalo uma umuntu ekuKristu uJesu isidalwe esisha, okwaqala kudlulile, bheka sekuvela okusha. Uma le verse singalithatha literally njengoba libhaliwe, silithathe literally nje, sithi uma umuntu ekuKristu uJesu isidalwe esisha, konke okudala kudlulile, bheka sekuvela okusha, we will have no need for Sunday services. So besingekho isidingo ukuthi sihlangane ngesonto. Sizokwenzani kanti? Which means the only thing we should be doing ukuphuma siye emajoyintini siyoshumayeza idakwa, siphume siye ePoyinti siyoshumayeza omahosha. That's the only thing we should be doing if we think the only deliverance that is needed eyokukhulula umuntu emthethweni wesono. Yabo? Okay. But people they are delivered from umthetho wesono, bangene babe kuKristu, but the fact that umuntu ukholiwe ngalendlela amaRoma asho ngayo 10:10 ezothi ukholwa ngenhliziyo, uvume ngomlomo, then you are saved. But leno does not mean ukuthi at that point in time you have overcame yonke into that you have battled with until then. Into esiyenzekile ngaleso sikhathi eyokuthi amehlo akhe avuliwe, wa understand ukuthi there is a God ongithandayo, and lawo mandla afikile akukhulula emthethweni wesono. But however, iBhayibheli liyasho ukuthi isono siyathantela, so uyakwazi umuntu ahambe isikhathi eside with things they have abangakazi overcome. No, kuyazwakala, baba. Manje what is your take then on the concept of a new creation as a whole? Mekuthiwa umuntu seyisidalwe esisha. Where does that place umuntu mayephenduka? Ngiyakuzwa, baba, ukuthi uyabala ukuthi you still need to be delivered in certain things. Now sengifuna ukuthi u-address lona le scripture exactly as it is, ukuthi lisibeka phi ke pho, ngoba lona li direct lithi uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwe esisha. So lona lisibeka phi ke kuleyo concept? No, liqinisile, uma okuKristu Jesu uyisidalwe esisha, okusho ukuthi basically yonke into that you have built up emthethweni wesono, which means unjengomuntu owakha iprofile, wazakhela ifayela eli ongathi uma lingavulwa nje kuvela izono zodwa. So uma ufika kuKristu Jesu uba njengengane izalwa, ikona manje ukuthi usuzalelwe ekukholweni, uba isidalwe esisha, okudala kuyadlula, which means uNkulunkulu no longer remembers zonke izono zakho nokudala odlule kukho. But there's one thing we need to understand, eyokuthi the very same God admits ukuthi soze sifike ekhaya inyama ikhanuka okuphambeneyo nomoya, okusho ukuthi the fact that sesiyakholwa akusho nenyama yethu succumbs to it. So khona izinto that ezakhelayo kithi. Uma mhlawumbe ube nenhlanhla, ngenze an example ukuthi ngenkathi uzaleka kuKristu, wazaleka at an atmosphere where the presence kaNkulunkulu was so in such a level that you were able to overcome yonke into ozalelwe kuyo, wa overcome yonke into that has tied you down. But the problem, we are not like that sonke. Bakhona abanye you find out ukuthi eseshumayele iminyaka kutholakala ukuthi isahlulwa insangu le, but he has ministered for years. And the fact that I deny ukuthi you need to be delivered from the spirit esikwenza ucravel insangu, uthola ukuthi umuntu indoda iyashumayela, iyaministerisha, inomfazi, kodwa isatholakala nefebe. Akusho ukuthi ayikholwa. But kunale there's a spirit esimbambile esingafuni abonane nobaba wakhe. But now uma ube nenhlanhla wathola ukuthi the day you got saved, enkathi kushunyayelwa kuwe, wakhulwa kuzona zonke lezi zinto, sithi hallelujah, thanks God, siyambonga uNkulunkulu ngawe, ngoba that's a perfect world, that's a true purpose kaNkulunkulu, eyokuthi masifika kuye sibe, angithi iBhayibheli, uma indodana yomuntu inikhulula, niba ngabakhululekileyo impela. So in a perfect world ileyo nto uNkulunkulu ayifunayo. But we understand ukuthi sihamba nabantu that are oppressed, sihamba nabantu, we could not say manje futhi awukholwa kahle. Yabo, no, ileyo part engiyiphikayo mina. Ngiyakuzwa baba. So in an instant, let's make it mhlambe more practical. In an instant whereby nangu umzalwane, let's say i-background yakhe mhlambe ekhaya bebethakathiwe, kuneziqalekiso, izinto ezikanjalo, use amukela ivangeli, akholwe ngempela, lo mzalwane lo, the balance, because kunohlobo labazalwane abakholelwa ukuthi there's no need for dramatic deliverance and all of that. Lo mzalwane mayekholiwe, wafundiswa nje kahle ngendlela efanele, wabambelela ezifundisweni, umzalwane nje gelekeqe, whatever ekuthi ihambisana ne-background yakhe iyasala endleleni, noma isala ngasikhathi yamukela uKristu, ekhule enkosini. Bese kube khona the other side futhi, angifuni ukuthi mhlambe an extreme side, but ukuthi bakholelwa ukuthi there must be that form of deliverance, uyabona, abanye to the point yokuthi ubona ngazi ukuthi into yakhe ayilunganga mengakaginqiki, yabo. There's those sort of things. Where do we find the balance between that? Asifunda amaRoma chapter 15 verse 1 verse 2 wakhona. Uthi, athi amaRoma chapter 15 verse 1 no 2, kepha thina esinamandla sifanele ukuthwala ababuthakathaka mabengenamandla, singazithokozisi thina. Yilowo nalowo kithi makathokozise umakhelwane, kube kuhle aze akheke. Kukhulunywa nekholwa la. Kuthiwa thina esinamandla sibathwala ababuthakathaka. Basically what are they saying? Asilingani, and njengoba silana, yini eqeda amandla? And now if we deny the fact that khona into econstantly okumele abantu bakhululwe kuzo, bekholwa, besindisiwe, beze enkonzweni zonke izinsuku, but kunezinto ezibadlayo, ezibaqeda amandla, and that is where we come in. That is why abafundisi bema phambi kwabazalwane every Sunday, bebiza ama altar call. Uxake ukuthi uyibizelani ke, uthi labantu akwenzekeni, ngoba uthola ukuthi majority abantu abala enkonzweni bonke bayakholwa, basindisiwe. So now we should not be focusing on that if we deny ukuthi people will constantly need to be delivered on something. Then asikho isidingo, kwafanele sifike nje on a Sunday, sixoxele ngoJesu, sivale iBhayibheli, sihlukane. Uma ukuthi ufuna ukushumayela ukukhululwa kwabantu, uphume uyocinga idakwa, ushumayeze zona nonondindwa nayo yonke lenye into engaphandle, udile nayo. But when you come into the house of God, because the concept ithi ngoba sikuKristu sonke, we don't need to be delivered on anything, siyazikhohlisa, siqamba amanga. We live with people abasabanjwe ama curses emndeni. And if we don't break those generational curses, njengoba ngisho, I do not deny the fact that kungenzeka kube nenhlanhla yokuthi on the day you got saved, amandla lawavusa uJesu ekufeni kube yiwo in totality akudeliver in every single aspect of your life. That is very much possible. But what I'm saying is that we cannot deny the fact that sizohamba nge-assumption yokuthi uma umuntu ekuKristu uJesu akanankinga ke manje, akasena stress. Siyibekelani pho izandla? We should not be laying hands on people. So because if umuntu ekuKristu, uma ezobhalwa izathi ngemvimbo yakhe siphilisiwe, we should not be sick. Fanele nje ngawuvela uthi ngiyakholwa phela mina manje, kula ithi into yakho. It should not be happening. Then we should not have people that have a gift of healing in the house of God. Then fanele ngakukhilishwa abantu abangakholwa kuphela. But the fact that people get delivered from the curse of sicknesses, because ugula, it's a demonic spirit. And people get delivered from that. So it deliverance, it's an ongoing thing. It's continuous. Eyoqhubeka. Size sifike ekhaya, but into engishoyo, thina sizonde ama-drama esiwabona kwa-TV. Sibona idrama kwenzeka ka-TV. Angifuni ukukhuluma ngalokho, angazi kusuke kwenziwayo and angazi noma uNkulunkulu usuke etheni kuye masepina umuntu kuginqeke izitulo, angazi kusuke kwenzakalani lapho. Yabo, and I do not want to say uNkulunkulu akekho because God is spirit. Ngiye ngithi mina, yazi, challenge yasekukholweni iyodwa, eyokuthi uma umuntu ebizwa, uma nje kuthiwa uyaqashwa wena manje uba iphoyisa, noma sasingekho uqashwa, kodwa mhlazana usufake iuniform sithi usebenza emaphoyiseni. Uma uzoba isosha, mhlambe suke singekho uqashwa, kodwa sibona ngeuniform yamasosha sithi hayi, uyisosha. So yeah. And noma ufake amanesi ethune la ekukholweni, sizwa ngawo ukuthi uNkulunkulu ukubizile, angithi sikholwa into eshoyo, asinabufakazi obungama sithi ngempela uNkulunkulu has called you. Sibelieve into eshiwo kuwe and then bese sibuka izithelo ukuthi ziyavela yini. Uma uqamba amanga ke, ngithi ke, ngiye ngithi uzofana nomuntu othenga iuniform yamaphoyisa engelona, ayigqoke, and thina automatically we assume ukuthi uyiphoyisa. Inkinga ibonakala uma kufika upayday, ahola wonke amaphoyisa, awuholi wena. Awuholanga. Ngoba uziqashile, awuqashwanga uSAPS. The same thing ezokwenzeka ke nasendlini kaNkuluNkulu, baningi abaziqashile, yabo, and because baningi baziqashile, so baningi abantu abeze kuKristu bangangena kahle. Because abangenanga kahle, there will constantly be need yokuthi bakhishwe intweni, yabo. Ilapho nje into yami kulento. No, hayi, kuyazwakala baba, kuyazwakala. So kule example ekade ngikunikeza yona yomuntu ofika mhlambe enesiqalekiso somndeni, i-background leyo, what is the practical way of going about it? Isolution iyodwa, uKristu. The only thing is there is no man that can deliver a man except Christ. Ngiyavumelana nalento yokuthi umuntu akafundise uKristu. Ngithi ingakho lithi le verse, ngifuna ukulifunda nje manje. AmaHebheru u10 uverse 38 uthi, "Kepha olungileyo wami uyakuphila ngokukholwa, kepha uma ehlehla nyovana, umphefumulo wami awuthokozi ngaye." So ukukholwa, faith is a daily exercise. So if umuntu eza kuNkulunkulu, ufika akholwe lokho esiqale ngakho ukuthi ukholwa ngenhliziyo, avume ngomlomo, asindiswe. However, as the purpose yokuhlangana kwabantu every day, sifuna uKristu azabunjwe kubo. So si increase ukukholwa kwabo, and the more your faith in Christ increases, the space sezinto ezithola indawo kuwo siyaphela. Ziyaphela, yeah. Akekho, ngiye ngizwe khona kuthiwa i-deliverance specialist, angazi lapho ukuthi kuthiwe lona uyi-deliverance specialist. I'm not too sure about that, but the thing engiyaziyo mina, umuntu onamandla okukhulula umuntu emthethweni wesono uKristu. That's the thing, and but uKristu is introduced ngomuntu. Ngibuza baba lento le because I want it to be, njengoba ngithi mina it's a practical example. Ngifuna ukuzwa a straightforward practical way mekuthiwa nangumuntu mhlawumbe usezileke kuwena, mhlawumbe usebikile, or mhlawumbe ubikile ebandleni, or ngaleyo ndlela nje leyo, what is your approach to umuntu okanjalo? Okay, mina my approach is two ways. I've got a very temporal approach and I've got a very permanent approach. Yeah, a temporal approach, I will pray for you. That's very temporal because mangithandaza ngiyamkholwa uNkulunkulu ukuthi uyangizwa and amadimoni azokushiya, whatever that curses obunawo azokushiya. And scripture has promised me ukuthi uma demoni liphuma emntwini, Kuthiwa liyazulazula endaweni engenamanzi, ezomile. Mhlambe lifuna indawo. Lifuna indawo, libanjwe i-stress, bese likhumbula ukuthi, hayi man, nginendawo mina. I-version kaBapholo ke leyo. Yabo. Ebanjwe i-stress. Ya, libona ukuthi, no man, nginendawo mina engiphume kuyo. Libuyele khona and lithi iBhayibheli uma ike yafika i-vacant kodwa i-clean, yalungiswa kahle, liyabona ukuthi, hey, last time ngila bengingedwa, ngixhaphazekile. Kuthiwa liyahamba liyolanda iy'mpintshi. And kuthiwa malilanda iy'mpintshi, lilanda ezi-strong kunalo, alilanda abafana nabo, libalande babuye bazongena kuwe. That's why you will find out ukuthi there are people abathandazelwa into eyodwa every Sunday, every Sunday, because the solution that's being given to them is temporal. Temporary. Because uma ngikuthandazela, it's very temporal, ngoba phela manje angeke uhlale nomthandazo wami. Ah, ah, cha, ukuthandazela nje kulunge namhlanje, uhambe. But then the permanent solution eyokuthi ngikutshele ukuthi uKristu akakhiwe kuwe, aka let's increase your level ye faith. Ingakho abafundi bekholwa, besindisiwe, bemthanda uJesu, mabekhuluma noJesu, ebafundisa ngomthandazo, ebachazela zonke izinto, they make a simple prayer, bathi, "Increase our faith, khulisa ukukholwa kwethu." So that's a permanent solution, because uma sikhulisa ukukholwa kwakho, sikhulisa uKristu kuwe. Uma libuya, lifika kugcwele uKristu and Lingayitholi indawo. Lingayitholi indawo, because uKristu, indlela asegcwele ngayo kuwe, asekho ispace sokuthi siphinde silihlale. And then now you are completely delivered from that, yabo. But thina into esiyenzayo, sihlela u-deliverance service. Nakhona sifike sithandazela abantu. Abanye ke mhlasimpe ke bakushaya nango holy water. I'm not sure nakhona, anguchithi, angazi lutho, akazasho lutho kimi uNkulunkulu ngawo. But ngizama ukusho, wonke lawo ama temporal solution, but a permanent solution is Christ built emntwini. And uma uNkulunkulu esakhiwe emntwini waphelela, uyakwazi ukuzilwela. But we cannot run away from the fact that abanamandla abathwala ubuthakathaka. I know. Iyazwakala baba. One of the reasons ebengibuza futhi this question is because there is ngizothini, there is this teaching yokuthi one of the reasons uJesu, he wore the crown of thorns, it was to carry our curses, which is from interpretation elandwa from lapha kuGenesis, ukuthi ngasikhathi uNkulunkulu ededela isiqalekiso, kuthiwa umhlaba uyokhiqiza ameva, angithi? So ngibuza lokho because one of the other things ekukuthi ibuye ibe ne-clash nyana kule section ye deliverance, it's because there's this thing of believers believing in the perfect work of Christ. So kunaleyo belief yokuthini, yokuthi once you are in Christ who did the perfect work at the cross, then nawe you are expected ukuthi njengoba usho ukuthi kukhuleni uKristu, but you are not expected ukuthi to be in a continual cycle of deliverance in a way. So not ukuthi iyachitha i-deliverance, but kunaleyo question mark. It's almost as if iyaku-understand yami ukuthi umuntu ongakholwa, but okholwayo and deliverance, uyayibona loo nto leyo? Yeah. Hayi, angiyiphiki naleyo, but the only thing engiyichithayo eyokuthi we cannot throw away the concept yokuthi people need to be delivered. And I don't deny the perfect work of Christ in the cross. I understand, I'm a product yalowo msebenzi. Kodwa khona izinto engizi-overcome along the way, khona izinto sengisindisiwe, ngikholwa, that I battled with, kodwa ngokuhamba endleleni, and ezinye ngizi-overcome because ngilalela abanye abantu bekhuluma that have been through the same battles, bangitshela ba overcome kanjani, nga-overcome nami because sengithole practical tools to overcome certain things. Would you say, baba, teachings on a specific area form part of it deliverance? It does. It does, ngoba uma usufundisiwe, kunezinye izinto obona ukuthi, hayi man, yazi, all along Satan bengixhaphaza. But now because sengiyazi, akaphinda angixhaphaze. But what I'm saying is that process of teaching, that process of creating understanding in you, that It's a process part of was deliverance. deliverance. Oh. That process, ngale nkathi ngikufundisa, ngale nkathi kukhula kuwe, yilena engikhuluma ngayo ngithi it's a permanent solution, because now lento engiyithathayo uyayithatha, uyayi-own. You making this thing become your own. Awuzukulinda ukuthi kodwa ngizwile ukuthi uyeza u-deliverance service next week, ngilinde yena. Cha. But what I'm saying ukuthi we cannot deny ukuthi people bekholwa, besindisiwe, bekhuluma ngezilimi, they need to be delivered from things. Khona izinto abafanele mhlambe ngiyeke isiNgisi ngilishaye ngesiZulu, ngoba uma ukhuluma ngesiZulu kumele abantu bakhululwe Bakhululwe. ey'ntweni, because abantu khona izinto ababambeka kuzo okumele bakhululwe kuzo sebekholwa. And yabona nje, and the funny thing is kunezinto esingeke sikhululwe kuzo uJesu azabuye, ezaziyiqalekiso eyisamile nje futhi. Yabona, ngisho usukholwa, ubuze bonke omama abakholwayo basindisiwe, abakhuluma ngezilimi, abanye impela nje basukumisa nezitulo uma bethandaza, kodwa bonke mabe esibhedlela bazala kabuhlungu. And that was a curse eyalethwa ensimini yase-Eden, ngoba umuntu exabane noNkulunkulu, wathi na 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 nayi punishment. Akayi-remove la nto ngoba usuyakholwa, usukhuluma ngezilimi, nani nani. Cha nje, uzala kabuhlungu impela ekholwa, ekhuluma ngezilimi. Indoda nje ukuthi usuyinceku kaJehova manje, ususindisiwe, awuveli uvuke nje ubuke engadini kumele umbila. Cha, uzobila, uzodla ukubila kwebunzi lakho usukholwa, usindisiwe, because lanto yakhulunywa yanga-reverswa, it still stands. So what I'm saying, into enjengalezo yokuthi ke kunamandla olimini. That and in most yezinto esikhuluma ngazo manje, ezinye zakhulunywa. Sinabantwana thina abatshelwa bebancane kwathiwa ngeke uphumelele, you will not progress, angeke ube yilutho. Bafike kuKristu, basindiswe, bangene kuNkulunkulu. If we don't understand ukuthi there were words akhulunywa kubo anamandla njengalawo, singadili nalawo mazwi, kumele sibuyele kena siyomtshela ukuthi yazi khona amazwi angcono kunalawo akhulunywa ngawe, akhulunywa uNkulunkulu, athi wena you are an overcomer, wena you are more than the conqueror. Silikhulume lelizwi azalikholo, and uma selikholwa uzodeliverwa kulamazwi abembambile akudala. Ngoba angithi ubuthakathi nje, the simple logic yobuthakathi, into enamandla ebuthakathini yizwi. Yabona nje, uma ngathiwa khona udade okufunayo lapha enkonzweni, okufuna ngamandla, and usebona ukuthi umthandazo awusebenzi, dala ekuthandazela awumboni, bese avela kuyele lapha kulamadoda lawa apheka into ethile, and manje uyabona ukuthi ngeke akwazi ukukuthola wedwa ngoba akanayo access kini. Manje umuthi lo uzowufaka lapha enkonzweni, sihlangene econvention, kuphakwa sonke, sidle endaweni eyodwa, bese kuthiwa khuluma emthini, utshele ukuthi ufuna wenzeni. Uzokhuluma emthini, abize wena ngegama, sidle ukudla okufanayo nokudliwe uwe, kodwa lento ingenzeki kithi, yenzeke kuwe, because amazwi akhulumiwe. The devil understand the power of a spoken word, ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi udala ngezwi, so uya understand ukuthi kunamandla ekukhulumeni, kunamandla entweni eshiwo. Uthola ukuthi kunamadoda ashawa ngendaba lalivalo, wathi unkosikazi nje uma ku7 ngifuna ushawe uvalo uma ungakafiki endlini. And uma kushaya u7 uyibona isiphithizela, isitatazela, itatazela yodwa, sonke sixakekile, kwenzekeni, because khona into eyakhulunywa emthini eyadliswa wona. So uma lowo muntu efika kuJesu, singa address leyo nto, sibe nento nje yokuthi perfect work of the cross, ohlala uphila nje unenceko eyisithithithi, kanti ibanjwe amazwi Amazwi. akhulunywa emthini. And masifika and masimthandazela kuphela, uzoba delivered namhlanje, afike endlini bamphinde ngalawo mazwi. Kanti manje mase sifake uKristu kuye, wakheka wa permanent, uzoxakeka nje ukuthi ngathi awusasebenzi, anyuse ne dosage, ayikho kwangathi ayisasebenzi, kanti cha, sekukhona osengenile waphelela, wakhiwa ku. Yabo, ngiyafuna silifunde leli verse. Okay. lamaGalathiya chapter 4 verse 19. Uthi, "Bantwana bami enginemihelo futhi ngani, uKristu aze abunjwe phakathi kini." Okusho ukuthi the thing we are doing every Sunday when we minister to people and every day sisenza ama home cell during the week, sibumba uKristu emntwini. Which forms part of i-deliverance. Part of deliverance, because ngale nkathi uKristu ebunjwa kuwe, ekhula kuwe ngaphakathi, khona into eyiwayo. Ngale nkathi uKristu ekhula kuwe, khona into eziloku zidilika. The part engizondayo mina, or engathi engizonda, engimelene nayo, eyokuthi we don't teach, asifundisi abantu abakhule kumazini uKristu, sithemba ukuthi sobathandazela. That's a very short term solution. Uzophila impilo yokuhlala njalo uthandazela abantu entweni eyodwa. Uyophila impilo nje yokuhlala uthandazela abantu And, entweni eyodwa. And the unfortunate part is nabo abantu I'd say they are conditioned ngokwengqondo ukuthi balindele ukuthi in fact akadeliverkanga mengaginqikanga. In a way kwawona lo mthandazo ubona ngathi awusebenzanga mengawanga phansi wavuka. Angithi nathi nje sabazwane sinjalo, bangawanga umuntu, ungakhalwanga umuntu, uNkulunkulu bengekho. Yabo, kwaqalwa kwakhalwa nje, uzwa no-MC esethi, "Hawu, sefikile." Sekhona, sekhona, kanti hayi cha, mhlawumbe umuntu uyikhaliselwa i-stress nje. Uyicabangela iy'nkinga zakhe bese yakhala. And that's the problem. It's a misconception of who Christ is. Yabo, uNkulunkulu umsebenzi wonke ophelele kuyena. Yabo, uma ulande mina ngoba uthi nguchwepheshe we-deliverance, ngizogila umhlolo wefe ngenzeki lutho, because I've got no power to deliver anyone. Umuntu onamandla okukhulula umuntu esonweni nayona yonke into ongayicabanga yobumnyama, uKristu. Ngithi kunjenge ngikwenzele nje simple example yento enga invitewa kwenye indawo kuyodebatewa ngayo. Ngixolisa kona wonke amakholwa alayela lento azozwa le statement engizosisho. Okay, ayisisho. Bangathi ngivumelana nemsangano. Ayisisho pha awa lesisho. Ngafika kwenye indawo impela kushubile, kubangwa indaba yobugay nobulesbian. Kwaze kwakhondonwa, kwathiwa hayi, impela impela nje fanele impela uhulumeni aphasise umthetho wokuthi umuntu oyisitabana aboshwe, umuntu otholakale eyi-lesbian aboshwe. So my question was, how will legislation help? Ukubhala umthetho ephepheni, uzoba nejele egcwele izitabane. Angeke bayeke ukuba isitabane ngoba usumbophile. Ngithi but we must understand ukuthi lanto yobugay nobulesbian is a spiritual thing and ukuze silwe nayo kumele silwe kwelakamoya. Ukushaya umuntu ngobutabane bakhe ngeke umsize, because khona abanye abazalwe benjalo. There are people who are born, abazalwe benomoya omdidisayo, omenza intombazane ewumfana. Ungamshaya, umthuke, umthini, angeke umoya umyeke, because you are fighting i battle endaweni wrong. You are fighting something Battle that has yakomoya. happened emoyeni, uyilwe enyameni. Uma kuwukuthi ufuna lo muntu asizakale, gqoka amabhuza kamoya, uyongena emoyeni, uyolwa in the spiritual realm la khona umoya omdaka ongene kuye wamngcolisa, wamenza lento ayiyo. So I was against lento yokuthi abazalwane, kuthiwa fanele kufakwe abazalwane eParliament khona bezophasisa imithetho yokuthi kuboshwe itabane. Ngithi mase iboshiwe ke, then buzophela ubutabane? Kuzophela yini? Yabo, ngeke kuphele, because it's a spiritual. Hayi, bayeke laba abazikhethele. Bakhona laba mhlawumbe uhlulwe ukushela, noma waphoxwa intombi, noma kwenzakalani, wakhetha ubutabane. Eh, Nkosi yami. Nalama nalabo sisi laba aba aphoxwa khona ingoma lengizwe le Disappointment. kuthi umjolo uyanginyisa. Anyiswe umjolo, avela abona ukuthi ngiyawayeka amadoda, ngiye emantombazaneni. Bakhona laba benza i-choice enjalo. Labo ngiyayibona into yabo. But khona abantu ngempela that are captured by the spirit, and laba bantu needs to be delivered from that spirit. Abanye besindisiwe, bekholwa, bemthanda uJesu, but lo moya ubabambile, Ubabambile. because it's a very strong spirit. And abanye mhlawumbe abathandi. I know some abangathandi. Indoda izimthatha unkosikazi ngempela izama ukufihla ihlazo, ngoba uya understanda yena, ume kuma senses ukuthi hayi man, Ayikho right. ayikho right lento, khona into wrong, but akanamandla over the spirit esimbambile. Manje if usingadeliverishi, singadeali with the spirit, ah, inkinga iba lapho. Thina sishaya umuntu uma epulpit, uthuka itabani, uyikhiphe ngewindi. Ngibuze into, okay, sewusithukile, ziphelile? Aziphelanga. No, hayi, kuyazwakala baba, kuyazwakala. Mhlawumbe ake ngibuze la baba, kule part le yokuthi umuntu azithole sesimweni esidinga ukudeliverishwa, is it possible ukuthi umuntu aphenduke abe right nje, uChrist abumbeke, and then along the way futhi kube khona into emcaptureishayo, noma sisuke sidila nento aphuma nayo from i-previous life le abeyiphila before abe isidalwa esisha? Okay, asifunde le verse ukuze sisondele kulento okhuluma ngayo. Okay. AmaHebheru chapter 10 verse 25. Okay. Uthi singakiyeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye, kepha masivuselelane, ikakhulu njengokuba nibona usuku lusondela. Legama elithi vuselela, ngesilungu elithi revive, which means uvusa into ebikhona yafa. You cannot revive something that did not That exist. was never there, yeah. So uma khulunywa ngokuvuselelana, sikhuluma ngomuntu kushuthi ukholiwe, wamamukela uKristu, kodwa manje kuthiwa asihlangane njalo, singakiki ukuhlangana ke, ngoba uNkulunkulu uyabona ukuthi uma ungahlangani khona amathuba amaningi okuthi kufe lento ephilayo. So manje masihlangana sizovuselelana. Ingakho kuthiwa onehuba hube, onesiprofetha profethe, onezwi alilethe izwi. Inhloso ukuvuselelana. So what I'm saying is this ke mina, we are dealing with both, to answer you direct. Sidila ngokubili. Kona abanye esidila nezinto ezindala ababelwa nazo bengakholwa, abathi mabekholwa bangena nazo. So we still fighting those things. Bese kuba khona abanye, excuse me, esidila khona nezinto ezintsha abazithola la endleleni kuhanjwa, then bacapturisha into ezintsha, sidile nazo manje. So what I'm trying to say eyokuthi ngisabuyela lento yami yokuqala, eyokuthi koze kubuye uJesu abantu bekhululwa. Bedinga And to ukudeliver. link to the point back ebengikhuluma ngayo, ukumuzwa umuntu athi ngingakholwa zonke into zami behamba kahle, Yeah, bake basho njalo abanye. But ngangamukela uKristu, kwaqala kwabheda. And then mawuqasha umvangeli azokuvangela kahle phambili, akutshela athi, ah, inje ikhonkotha imoto ehambayo. Athi there is reason inja bengakhonkothi, eyokuthi ubuya imoto emile, manje usuyahamba. Yabo, mase sifuna ukuyiletha ke ukuthi izwakale kahle, ukhale inyembezi la, sokutshela kahle ke sithi ukuthi usuyingozi kuSathane, ngoba uSathane akayihlaseli into engeyona ingozi. As much as lento i-general, kodwa inaye ubuqiniso obuthile kuyo, eyokuthi njengoba ngisho ngithi liphuma lilodwa libuye seliyama legions, sebebuya bebaningi, because now they've realized ukuthi nkathi ngingedwa ngihlulekile, ngiphume kalula. Yabo, mhlawumbe kufika uNgcobo nje onomthandazo omncane, but manje sekufika ama-giant oGerald, yabona, ama-man of the hour, man of the moment, and shooting, ngizoba senkingeni. Ngcono ngilanda abanamandla kunami, sizokwakha la. Uthola ukuthi umuntu, hayi man, wawes manje. Uyabo, le nsizwa siyayazi thina ukuthi ingakakholwa bekuyisishimane lesi. Lona nje weza kuJesu lo ngoba ehlulwa ukushela lo, wabona ukuthi ngcono ngize la uJesu. Manje useyinceke, useyakholwa, akayiqedi ingane, ugela umhlobo, akaqobi, uqobo uqala ngapha ayophuma eminyango. Uqoba one time le lamandla nesibindi. Usewalanda. Walandaphi lamandla? Ngoba phela siyazi ukuthi wena Hey, ungakholwa Nkosi yami, this is power hour. Ubuyisishimane wena. Ngizama ukukuvezela ukuthi because manje sekuyaliwa, sekunembuso emibili that wants ownership of you, yabo. So la nalo ngapha ukudayisela izinto. Nangapha uKristu ukudayisela izethembiso, nalona ukudayisela izinto. Abona akunikela nto obona kahle ukuthi wawuyihalela kuphela wawungayitholi. Akugixa beze ngayo. Iqhamukisa iziletha. Iqhamukisa iziletha ungakazi ushelwe. Mhlazane nje wathi uyakholwa. Ushela uyane wena. Ngane ke insizwe engaye ngayizwa mina kuthiwa inqaba intombi. Ayikho ngaye ayikho ngisho esikholwayo. Nayi isona esihluphayo. Sezikholwa. Sezikholwa. Ngizama ukuchaza ukuthi i-deliverance is constant. It's yinto okumele yenzeke iqhubeke njalo, bekhululwa bekhululwa either intweni ezintsha. Ngizama ukukuvezela ukuthi khona into ezintsha izono ezivela umuntu esesenkosini nje. Sibone ngathi hayi yini manje le? Yabo, ayini phela khona ezinye izinsizwa ezikholwayo enikhule nazo. Mhlawumbe wena unefayela nje lokwaziwa ukuthi hayi wawubhubhisa. Wafika kuKristu indlela yakho yaqonda. Yaqonda, yeah. Uyamazi ukuthi bekusishimane lesi. SesikuKristu manje asisabhubhisi isigila umhlolo. Sekuyi-starring. Sekuye uyena i-starring manje, uyena okuzwa ngaye. Uyena ozaziyo ukuthi zitholakala kuphi ezikholwayo ezilahlile. Zaziwa uyena. Yini lento yenzeka la in the ekholwe esindisiwe. Angithi yazi khona iverse that we don't take, we need to understand the concept yalo very deep. Uma lithi sizelwe ngembewu engabuniyo. Engabuniyo, yeah. The seed esizalwa ngayo is incorruptible. Is incorruptible. Lento eyenzeka on Romans 10:10, uma ukholwa uvuma ngomlomo, imbewu ingena itshalwa kuwe, ungaphuza amasavana u30 ayifi. Ngoba la mbewu ungaqomuwe, uqoma nembewu phakathi kuwe. And masifika thina asatshali, siyavuselela la mbewu, bese uyakhumbula ukuthi hayi man, phela mina ngumHebheru wamaHebheru, ngiyamsaba man uYehova. I can't be here, angibelongi la. So into engishoyo mina ke, we have delivered you. That's a form of deliverance. That's a form of deliverance. Ikona nje thina ukuthi silindele le ginquka kuyo, yabo? Lokhu ginquka kuyo. So in simple terms you are saying, baba, ukubuyisela umuntu to i-identity yakhe, it's a deliverance on its own. On its own. And umuntu okukuthi musha kuKristu, ukumsiza umfundisa acknowledge inheritance yakhe noma i-identity yakhe kuKristu, it's a deliverance. It's a deliverance. Ngoba ngale nkathi understand that khona into efayo abe understand before. Ukhululiwe ke kuleyo nto. Whatever it was. Angithi manje sinabazalwane abazibulalayo. Last week nje we had a service ebesifuna ukukhuluma nge-mental health. Eyokuthi sinabazalwane bekholwa besindisiwe who are suffering from depression. And they need to be delivered from that. And i-problem yethu thina masifika sofika sikubeka izandla. Arabashande. Sirabashande sikuthini uwe ka-30 sibone ukuthi hayi you are delivered. Ngisho enye into kubazalwane last week. Ngathi I hate what is happening in the church now. Ngathi ibandla selifana namajoyinti. The church has become like a tavern. Yabona umuntu uma eneyinkinga uhamba ejoyintini. Athi I'm going to drink to forget. Athi ngidakela ukukhohlwa. Church has But become a like temporal that now. It's a temporal solution. solution. Church has become like that now. Abantu bafika bazodakwa amandla kaMoya oNgcwele. Ngale nkathi bedakwa amandla kaMoya oNgcwele, I feel as if all is Yonke into is well. perfect, Yonke into is perfect. As soon as ephuma eba njengomuntu owadaka ubusuku bonke, sobers up. I realize ukuthi yazi ukuthi I still don't have a job. At I still have a child edla idakamizwa. I still nginomyeni ongishaya every day. Then the reality kicks in. Kuze kuphinde kushaye enye Sunday adakwe kumoya, abone ngathi all is well. Ngithi now that's a cycle we need to break. Then that's another form of deliverance. Because if uhlala phansi nomntwana that is depressed and suffering, umbuzo kwenzakalani? And find out ukuthi kwenzakalani and find practical ways ukukhulula lo mntwana kulento embambile. The spirit of depression iyamshiya. That was deliverance. Hey baba, yazi wathinta into ebalulekile kakhulu, which is this form of cycle ekuwukuthi ukhuluma ngayo. Mhlambe how does umzalwane wena ngokwakho break out of that? Because it's very, very true ukuthi abazalwane, they do form, they enjoy fellowship, they enjoy leyo nto leyo ukuthi sidakwe umoya, yonke leyo nto leyo. But now this thing yokuthi mayephuma isimo sakhe asishintshanga, usayofeyisana naso, and mayefika la ujabulela ukuthi uzofika that temporal happiness or that joy, and then it becomes a cycle, njengoba uchaza nje, baba. What's the solution kuleyo nto kanjalo? It's us who minister the gospel who needs to change and actually understand ukuthi the fact that umuntu ukholiwe, the fact that umuntu ukholwe ngenhliziyo, wavuma ngomlomo, wasindiswa, does not automatically mean everything, every area of his life is well. We need to invest time in actually understanding people we minister to. We need to invest time in understanding ukuthi abantu, what are they struggling with. We need to invest time in understanding ukuthi what are people facing every day, ngoba uJesu makes a very practical example. Uthi makufika ilanga lomgwebo, kuyohlukaniswa izimvu nembuzi. And umenza ne practical example laphana, uthi khona abayothi, "Wawukuphi singakuboni?" Athi, "But nangangilambile nina nanganginika ukudla, ngangingambathile." That whole verse. Uthi, "But where were you? Asikubonanga." Athi, "The fact that anikwenzanga kwabancinyane kuma, anikwenzanga kimi." Ngithi that is where we need to get to. We need to get to a point where we understand ukuthi God called us to serve, and if uNkulunkulu called us to serve, we need to understand ukuthi kumele si understand ukuthi abantu balwa nani. We're not denying the perfect work of God. We're not denying the perfect work of the cross. Yes, it is well. UNkulunkulu did a perfect work in the cross. But there are genuine problems people are dealing with. And if we don't address them, sijabulela ukuthi abantu bayanda, iminikelo ugcwele. Sizoqhubeka nale cycle le. Ebo? And manje into esengiyibonile mina, lezi zinto zokuthandazela abantu seyifana nongathi uya kudokotela, uthola i-prescription, uye pharmacist uyothenga umuthi, uye kudokotela, uthola i-prescription, pharmacist uthenga umuthi, dokotela prescription, pharmacist uthenga umuthi. The doctor gets rich, the pharmacist get rich, but when you continue being sick. That's the problem we have in the church of God njengamanje, because nalama deliverance service ahamba no planting this anointing khona lapho. Ahamba nawo Ahamba lapho. wodwa. Ahamba wodwa, ahamba no planting this anointing. You do not come into the house of God empty handed. Ahamba nayo yonke lento le. There is a business element to it, there's a financial element to it, so we cannot stop it, because if sivimba, sivala the financial element of it. So sizolokhu siyiphusha, siyiqhuba, kanti if we can genuinely deal with problems, si understand ukuthi abantu, they are suffering and people are dealing with genuine issues, si address zona, we will have, izophela yonke le midlalo esiyibonayo, izophela yonke, because le midlalo siyiboniswa ukuthi abantu bafuna i-way out. People are in trouble. Abantu baseyinkingeni, and thina people who claim to carry the truth asilikhulumi, because asilikhulumi thina iqiniso, osikhotheni bazolikhuluma iqiniso. Alikhuluma, uzokha amanzi la empompini ku-tap water, akudayisele wona ngo-10 000, because you want a way out, you will buy it. Desperation. You are desperate, ufuna indlela yokuphuma. Ingakho lithi iBhayibheli, abantu bami bayabhubha ngenxa yokuswela ulwazi. And once you bring information to people, abantu bayaqala basurvive. Ngikhuluma nje nge-information elula mina. Ngikwenza le simple example. Enkonzweni, when you come and actually, instead yokuthi ushumayele ngezilimi, ubheke phezulu and get someone to come about financial literacy, and people babe delivered from the demon of debt, because isikweletu idemon. And ayikho into ekhonisa kabuhlungu njengesikweletu. Usalucabanga ukufakaza, kuvele ngena umashonisa wakho ngomnyango. Unqamuka ngisho ubufakazi. Ngisho usuthi uyongena kwelesithathu izulu, kungena umuntu okwele omkweleta imali, ngiya uyabuya. Uyehla because it's a demonic spirit. Isikweletu is a demonic spirit and people need to be delivered from that, and ukuze babe delivered from that, kumele bathole i-information ye-financial literacy ukuthi how do you overcome this. Manje baba, ngiyakuzwa and what you're saying is very true, but kodwa also mhlambe when i-aspect obuyibeka ngayo, it's from the minister's point of view ukuthi what they need to do. What would you say also to abazalwane? Because ibona futhi abasuke be-desperate, number one, and sometimes it's just my own personal observation, it's that I've seen sometimes ukuthi nawo abazalwane, due to this cycle that they've gotten into, baba nenkinga when you are teaching. They want yona le vavavum le, uyabona? Umuntu ofundisayo uyabhora, umuntu ofundisayo, ayi, inkonzo ibibanda. They don't want that thing yokuthi banikezwe into e-tangible, ekuwukuthi isengqondweni. They want lento le atmosphere. What would you say addressing umzalwane ke manje? It ngizotoucha kancane kuminister bese ngibuyela kumzalwane because they are the people who cause the problem. Ngithi iproblem yokuthi abantu abazalwe yimi enkosini, because I teach scripture, they get so hooked ukuthi the only way to minister is when someone teaches you. Mawufika nomuntu omunye okhuluma ngendlela ehlukile kunami, but asimzwanga nje indlela abasibangele ngayo umsindo, usibangele nje umsindo nje, understand? Because that's why i-concept yokushumayela kumele abantu ngikwazi ukuthi as much as they came to Christ through me, they must understand ukuthi zonke iziphiwo zikamoya ziyadingeka ukwenza umzalwane aphelele. Abazalwane abazalwe umvangeli, abazalwe ngevavavum, makufika mina basho manje, but wake washo njalo omunye umfowethu laphana, ngiyoshumayela la ngiphethe ithawula, uthi angi-understand ithawula uliyisaphi ngoba uyabanda, but angi-understand le nto yakho. Usho yokuphatha- kuwena, baba. Hayi, washo kimi, but angi-understand le nto, ithawula uliyisaphi ngoba uyabanda, uyazibandela wena. And manje ngiya-understand, ngithi okay, imejwa njani ukuvutha? Eh, kodwa ayidelele. Sasa, but i-measurement yakhe yokuvutha ukuthi angimemezi, angigijimi, ngisuke ngiqale ngapha nephuphi, ngogcina uyophuma ngala, ngapha, angidrayi abantu laphakathi. I can, ngiyakwazi ukushumayela ngime endaweni eyodwa ngize ngiqede. So ukubanda lokho. Now the problem is if eshumayeza abantu baze ba-adopta yena, badla yena, wangakwazi yena ukubadlulisela phambili ukuthi there is something enye ehlukile kunale ngiyiyo, labo bantu bakhela kuyo unomphela. Uma ngingafika mina ngikhulume ngendlela engafani neyakhe, they will not accept me because ba-accepte yena. Ingakho lento i-dangerous yokuthi ngoba isonto elakho, ngikhulume ngedwa unyaka wonke. Now these people bagcina be-doctrinated kuwe more than the Christ you preach. Bagcina bedle nawe uqobo, and mase bedle nawe uqobo, ngeke baphinde bamuzwe omunye umuntu. So kuwe okumele uba introduce abantu entweni zonke ziphelele, Ziphiwo zonke. Ba understand. If you come kwi group yabantu abazalwe umuntu that has a prophetic gift, aba understand lutho olunye, uprofeta yonke into yakhona, nenje evakashile iyaprofeta because bazalelwe kulanto le. Then they need to understand ukuthi you Khona olunye khona uhlobo. Olunye uhlobo. And now once abantu baba introduced kuleyo nto, bayakwazi uku-accepta everyone. They can accept khona ke inenkani ke vele ke engeke ngiyiphikele shem, ngeke ngidlale ngey'nceku zikaNkulunkulu ngithi izona, cha nje, khona nje ezinenkani ngoba wasendiswe disco. Wasendiswe le disco, umoya wedisco awuphumanga. Awuphumanga. Weza kuJesu egcwele umoya wedisco, into engathi ayina disco akayizwa kahle, and lo muntu needs deliverance. Uyadinga ukuthi akhululwe kula moya wedisco, uku-understand ukuthi ana it's not about that, it's bigger than this, yabo. Bengikhuluma nabanye nje, abanye abafowethu, ngithi I love to associate myself with people aba gift of evangelism for one reason. Ngithi mina I can make you understand who Christ is and I can make you decide ukukholwa because you understand into engishoyo. Soberly. Soberly, yabo. Yeah. Ngikuchazele, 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 nawe uzubona ukuthi yazi, ya, yazi, this thing makes sense. But there's one thing that lacks in what I've done. You are not convicted. You understood it. I've explained the concepts. Ngichazele wona, wabona ukuthi indoda njengenaNkulunkulu i nonsense. Ngichazele, uyibuke lento, uyibonde, yazi, yeah, it makes sense, yazi. Uthi, "Let me try it," yabo, uyizame ngoba it makes sense. Iproblem yaleyo nto yokuthi mhlazane kufika umuntu ochaza kangcono kunami, uzolandela yena because the whole thing yakho is not built on conviction, yabo. Built on It's built on understanding. So if someone makes more sense than me, uzo-understanda yena. Nalowo uma kufika omunye who makes more sense than lowo, uzo-understanda yena. Kanti i-conviction ithi noma kubheda ngihleli because I'm convicted and I believe in this thing, yabo. Noma ngenzakalani, ngihleli la, yabo. Uba nenkani sebekutshela ukuthi uKristu akekho because wakholwa nguye, ubambela sebeveze yonke i-scientific evidence yokuthi there is no God. Uthi, "But khona into eyenzeka kimi and yiyo le ngibambelele kuyo." Yeah. No, hayi baba, iyazwakala, iyazwakala. It's been a very interesting discussion. I think we've touched on a lot of things, very very important things. And I think okwami nje ukuthi ngibonge kakhulu to you for sharing all that you have shared, and I hope our viewers were very informed, bafundisekile ngokuningi today kule aspect ye deliverance, because njengoba ngisho baba ukuthi there's a lot of things ekuwukuthi zibuye zibonakale ngathi ayibalance, but I think you've shared a lot and hopefully ababukeli bethu bazwile. Mhlambe nje just before we close, ngicela ukukudedela just to put your closing remarks and yeah. Na closing remark yami kwabase Efesu uchapter 6 uverse 10 kuya ku13 wakhona, elokugcina: "Qinani eNkosini nasemandleni ayo amakhulu. Hlomani ngezikhali zonke zikaNkulunkulu ukuze nibe namandla okumelana namaqhinga kaSathane, ngokuba asibambene negazi nenyama, kodwa sibambene nemibuso namandla nababusi bezwe balobu bumnyama nabawomoya bobubi emkhathini. Ngakho hlomani izikhali zonke zikaNkulunkulu ukuba nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi, nalapho senifeze konke nime." Akuhlonywa kungaliwa. Akuhlonywa kungaliwa. Engizokusho nje mina lokho ukuthi if usifuna abantu baphile in total control, in total salvation, in total perfect work of God, kumele sibafundise ukuhloma bona ukuze bangahlali belwelwa yithi, umuntu akwazi ukuzilwela, because uma esehlome ngazo zonke izikhali zikamoya, uzo understand ukuthi the battle is not yet over. Uzo understand ukuthi ngenxa yokuthi sengiyakholwa kusho ukuthi impi seyiphelile, impi iyaqhubeka. Iyaqhubeka. And makuliwa, there will always be casualties. Makuliwa khona abazolimala, ila khona abanamandla bengena khona ukuzothwala sebelimele, amtshela ukuthi no, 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 asikafiki ekugcineni, kusaqhutshekwa. And that the fact that umlaphile selimele, umdilivile ekufeni, ngoba bese ekufeni, yabo. But so ngifuna lento ingene eyokuthi the thing we should be doing is to equip abazalwane for war. We must prepare abazalwane ukuthi ba-understand and ba-understand ukuthi akuhlonywa sekuliwa, kuhlonywa kungakaliwa. Ingakho lithi iBhayibheli, "Ukuze nibe namandla okuzabalaza ngosuku olubi," or ngesikhathi esinzima. Uhloma ngale nkathi kungakaliwa. Okay, ukuze ube prepared ukuze for ube prepared uma sekuliwa, ngoba sometimes uma sekuliwa alikho isosha eliklina isibhamu empini, alikho ibox elijimela eringini. Ujima ungakangeni eringini, ujima outside of the ring, so that uma ungena eringini ungene sewunamandla. Usulungele. Usukulungele. So ilokho engizokusho mina elokugcina lami elokuthi to avoid Ukuthi kuhlale kuno deliverance every day. Let us equip people ukuthi bahlome zonke izikhali. Ngiyabonga. Hayi, siyabonga kakhulu, baba. It was an absolute pleasure ukuba nawe. To our viewers, siyabonga kakhulu for tuning in. To Mfundisi uZweli Dlamini, we thank you so much for the opportunity. To the Siba 760 media crew, siyabonga kakhulu. Have a good night. Siyabonga, dankie mfowethu.